everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and today talking about umkhokha guys. Masithike insuku enzima seyidlule kuMamzobe zivele ziqale phansi ziqale ka cabandla ke ngase side la kophakathwayo sekulungile nakho ke sekuthiwa nophakathwayo uzobuyela ke ekamerweni lakhe ke uMamzobe. Indaba guys isisevumeni kwakhe izono nanokuthi ke abanye bandleni bamemukela abanye abamemukeli njengabafazi bakandlovu nje abamuzwa kahle guys uMamzobe. Kodwa umbuzo ke omkhulu nanku kungabe niyethemba yini njengababukeli ukuthi ngampela izobe lihle selishintshile? Please comment below nisho ukuthi ke nicabanga ukuthi ngampela uMamzobe useshintshile yini noma ke sishawa ngemfe iphindiwe. Nakho kuyokwenzeka guys according to ama-teasers bathu ke Mamzobe sins begin to hunt her and she can't take it anymore. Mamzobe bears her soul to Spamanda and confesses all her darkest sins. But ke ngiyayibuza ukuthi ke esokubulala ke umvelase uzosivuma yini ke isono, ngoba ke kubalekile ukuthi azivume zonke bese yakwazi ukuthi mase emanzini ke angabi nayo ke inkinga ukuze akwazi phela ukuthi abuyele ke ebandleni ngokupheleleyo. But ke guys sithola ukuthi ke uSpamandla uzonikeza umthetho ukuthi angasiwa uMamzobe emanzini. Ngicabanga ukuthi ke besalungisa indaba yezono zakhe guys, but later sase sizwa kuthiwa uMamzobe uyile emanzini guys. But ke ngelanga abhabhadiswe ngalo ke something bad happen or will happen to her, but amanzi azovele nje abe maninga gubha magagasa amgwinye ke usikhohlakali woze ke ancengele kusifociya ke kuzamcola ukuthi hayi bonkosi yami yehlisani phela ulaka lamanzi ukuze phela uMamzobe akwazi ukuqhubeka ke guys nempilo. Bese ke uMamzobe guys ke uyaphuma ke emanzini, asazi uzohlala isikhathi singakanani or uzothi uyangena bese egubhuzelwa amanzi bese kuze kuyobiza umvelase. But ke something will happen guys ngelanga ke ayobhabhadiswa ngalo. But ke guys bathi ke uzamcolo ke uzomkhulekela ebese ke yakwazi ukuthi ke asinde emanzini, kodwa ke uzobe semnika isiqalekiso ke esingazi ukuthi ke that case ke guys izokhishwa ke umvelase noma ke uzamcolo izobe ithini, especially for ifamily ke kaMamzobe. Guys ya usebuyele ke bakithi enkonzweni ke uzobe sebuyele enkonzweni ngokuphele yesibo umJudia aqoke umJudia njengabanye ke abazali bana. Sikho kuma comment ke guys ukuthi ngampela nithini guys, niyamthemba yini ukuthi useshintshile ke uMamzobe noma ke ukuhlehla kwenqama akukhona ukubaleka kodwa ke ukuyolanda amandla. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.